njengoba ku-April njengamanje usanda qala futhi manje uhlupheka unyaka wonke hayi ngifanga ngibe neplan khona uyakhona ukuthi endlini ngihluphekile fanga ngiyobona ngakho singale hayi fanga ngiyobona khona ngizosizakala angiye khona manje swele kanzima onkosi yami singobele mawuthuyaza bakubuyisele mumva oh makosi hey iselfa ukuthina makosi hayi sekwanele makhosi makhosi hey makhosi iselfa ukuthina hayi uthi wasanele ngoshaya ithi madoda hey makhosi ngenani emakhosini ngenko ngenani makhosi hey seluqala ukusebenza ke manje makhosi ngenko hayi hlala phansi asala makhosi ukhala ngani ke emakhosini makhosi ngenkinga imali before ngikusize nje uyaqala ishayisele khona uzo-update emakhosini nami ngenko songabika ke emakhosini Kule emakhosini amakhulu edlondlo ezinkulu. Makhosi sengikhathele ukuhlupheka makhosi. Sukhathele ukuhlupheka? Hayi sengihlupheka kwanele manje. Manje ufisa ngikusize ngani? Ufuna ucela. Ufuna ukuba isigwili? Ufuna ukuba isigwili. Njengoba nje makhosi lengaqonda izinto nje. Bayakhuluma abadala. Makhosi. Bayakhuluma abadala. Ufuna ukugwili kafani wami? Ukugwili kamakhosi. Yazi imali kuwena. Makhosi uma shonje imali kuwena futhi wena imali ndlondle enkulu ufuna ukuceba ngizokusiza mfana wami yebo makhosi uyafuna ukuceba ngempela makhosi ndlondle enkulu nini namadoda thokoza enkulu ngizokusiza ukuthi uceba makhosi kodwa amakhosi afuna ukwenza sacrifice eyodwa yenza noma yini makhosi amakhulu yabona ngikutshele mfana wami yebo makhosi imali kahle eyakho eyami futhi wena nje uyimali uyihlalele uyabona into ekumele yenzeke uzohlanya izinyanga eziwu9 ubani kungabi khona umuntu ozokulapha ngiyaphinda futhi uzohlanya izinyanga eziwu9 kungabi khona umuntu ozokulapha ngani unesiza ngoba uma khona umuntu ozokulapha lokho esikukhulumile nawe uzohlala kuphela uqhubeke ube nalo usizo yebo makhosi ngizokwenza njengoba usho makhosi uma iphela inyanga eziwu9 yebo makhosi imali uyifike la kuwe imali kuba eyakho ngizoba isicelo yabo muphuma nje manje usihlala kuzoqala kungabi khona umuntu oyokusiza hayi ngizwahle makhosi amakhulu indodla enkulu futhi awukho ngizokuthola nje hayi sungahamba akuvaleliswe emakhosini amakhulu awuvaleliswe unemali yakho yabona manje shaya mfana yewe mali yami hayi kwafisa into zami ngiyigqoka awusikile namhlanje icathulo zami mali yami onkosi yami sindisi wami kongama hoy ungabheza nakho wakhala Ligona bakubuyisele mumva mawuthuya phambili akuqinisele baba wami mina ngithwele kanzima bakhuluma kabi nangegama lami sebekhulume konke ubona masine wala manzami Ujangizonda lo. Unjalo masine. Ngabulala mina. Hawu, ngizobona ngisho ngabulala. Yebo, angiyana umbulali mina. Angiyana umbulali mana, babulala abantu. Angiyana umbulali mina mana. Ufundisa abantu. Sabe khulume konke.
Ewa, wenza. Awumana kwethu mana kwethu. Wenza. Ungishayisa kancane. Ufuna Ungishayisa lapha. uma Awumana. Usungaphi ubhiya kwaphela ubhiya ey'tolo satholakala. Angaphula lapha Masine. Labantu abathi uyagula njalo uguli ngempela. ima ngikubuza into esini mbozo ngiphendula. Ukhethani lokho nalokho? Hayi, hayi, ngabamba ngala mina. Yini? Angishayisa ngala kubheka. Mesha. Indlala wankabhiya lo ngasathola etolo. Cha, Masine kanti amanzi ongiphutsa wona. Ya, qeda lokukhala kwakho uyeka amashini esangethi. Wena ukhula ngempela le Washo ukuthi kodwa ngeke bangenisela utho wena mama uNkulunkulu sesezulwini. Inkolo ngiyasithatha lesinqumo namhlanje sokuzibulala. Hayi. Intangabezo lomkhulu. Sengikona. Hayi zobophela. Ngiyayibulala nje stress la. So, yabona la. Sahamba nesithando sami engisithanda. Sunga lo bebe. La ngofana. Nami kanjani? Asha. Tiwanzikho nkothi modernile wena Masine ugula ngempela. Waqale ngakufica uGeorge ukhamanzi ngobasket. Kusibili ngiyakufica uthi wena uphuza ubheki kanti uphuza amanzi. Namhlanje uyahenga ngokotini. Hayi Masine, ukamfana wami. Babo. Awungaphophani. Awusofela. Awusesezulwini. Hayi ngifile. Sengilosi. Awadaki ngilosi nje. Mama. Ufuna nda. Ngibele ngikho nje. tiwanzikho nkothi modernile sabakhuluma ngomthe Ingake yenkosi siyaba nje. Hey. Ngithanda zeke. Hey, angithathi ingake yenkosi kwengiyisikhulekele. Emagameni amathathu. Elikayise, eledodana, elemayongezi. Ngithi the spirit of devil must come out with this man. Phuma. Ngiyacela Nkosi uNkulunkulu, ngiyacela Nkosi Jesu ukuthi umoya omubi uphume, aphile umntwana wakho uNkulunkulu, umntwana wakho uNkulunkulu. Ngiyacela uNkulunkulu emagameni amathathu. Fire! Hey. Siyakubonga Jesu. Siyakubonga uNkulunkulu. Iphile indodana yakho. Yabuya indodana yakho. Siyabonga uNkulunkulu. Fundisi. Abusase December manje. December? Hayi, sila kuJuni ke manje sikuJuni ke manje impela nje. Hayi. Ngeke mfundisi. Hayi, ngeke mfundisi. Yini manje? Mfundisi. Wenza iphungu. Cela ubuyise ukuhlanya kwami. Ngeke ngikwazi uNkulunkulu sekusizile, awukwazi kubuyela ekuhlanyeni. Awukwazi kubuyela. Wena bonga uNkulunkulu ukuthi ukusizile. Mfundisi, cela ubuyise ukuhlanya kwami. Ubonga uNkulunkulu ukuthi ukusizile, ubonga uJesu, uthatha uJesu njengamanje. Ngiyazi mfundisi. Cela ubuyise ukuhlanya kwami, pastor. Thatha uJesu. Usadinga ukukhuleka, Cela thatha ukuhlanya uJesu. mfundisi. Hayi, yabona mfundisi wami. Thatha uJesu.